Sanibonani la ku-One Shophakama, ngibingelele uSifundo. UKing Nuba usemangaza abantu abaningi lapho eveza khona ilunga lakhe lomndeni, sibala khona uma wakhe ozala yena impela. Ubeke kanjena-ke uKing Nuba, umama ozala mina, inkosi yomama ezala, nangumama ezala olahlile zintombi, unenhliziyo enhle efana neya-King Nuba. Uthi angithathe manje, ngicela nifake ama-CV-ke ku-inbox enhliziyweni yami, ngiyaqasha manje ngoba angifuni ukupheka. Umama ufuna umakoti. Amazwi kaKing Nuba-ke lapho khona eveze uma wakhe, lapho ethi yena useyaqasha, ufuna ukuganwa, ufuna ukulethela umakoti umama ezala wakhe. Ngabe uthini umbono wakho nje mbukeleni wethu ngalolu daba ukuthi nayi insizwa esencane uKing Nuba usefuna ukuganwa? Ngabe yinto enhle ukuganwa mbukeli wethu, noma yinto nje eyenziwa noma umuntu osephumelele empilweni? Ngicela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa-ke ukulayikha, nokukhomenta, nokusubscribe-a. Ngiyabonga.